Inabenyathi kandaba empondo imakopela ibhanzelwe ngomanyaso bezalwa umadola lapha kwadukuza kwesikashaka libumbene lesikhombisa ihora mbukeli nazi indaba wena woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlali kuzona umthondo nazi mbukeli ehamba phambili kusihla nje. For the record, Mkhonto Wesizwe is of the strong view that the 2024 elections were rigged. Umholi we-NK Party uJacob Zuma uthi bazoqhubeka nokuphosela inselele imiphumela yokhetho njengoba isikhalo sabo besifaka enkantolo yezokhetho. Leli qembu libambe isithangamna bezindaba eSandton eGoli. It is because of their contribution that we were able to vote on the 7th national and provincial elections. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi intsha kufanele inikezwe amathuba kwezomnotho ukuze kuxazulule ezinye zezingqinamba ezikhungethini eNingizimu Afrika. Ubekhuluma emcimbini wosuku lwentsha obubanjelwe enkundleni iOld Peter Mokaba ePolokwane esifundazweni Limpopo. Umholi we-MK Party uJacob Zuma uthi bazoqhubeka nokuphosela inselele imiphumela yokhetho njengoba isikhalo sabo sebesifake enkantolo yezokhetho nje. uZuma ubambe isithangamna bezindaba namhlanje eSandton eGoli. Iqembu iMK lisamile kwelokuthi imiphumela yokhetho emenyezelwe ikhomishana iIEC ibinomkhonyovu. Kungakho bezonikela inkantolo ngenhloso yokuphoqelela ukuthi liqalwe phansi. Istatement esikaZuma sethulwe okhulumela leli qembu nalapho bezokalise ukukhathazeka kweqembu ngokuthi izikhalo zabo zishawe indiva ngamabomu. For the record, Mkhonto Wesizwe is of the strong view that the 2024 elections were rigged and that the results announced by the IEC are not a true reflection of the will of the people. Before and after results, we have presented concrete evidence to the IEC showing widespread irregularities in the voting process and the voting system. It has all fallen on deaf ears. iMK Party imemezele ukuthi uhlelo lwabo lokuya phambili njengamanje kuzoba kubhekana ngqo nohulumeni omusha obumbano owakhiwe iANC, iDA, iIFP kanye nePatriotic Alliance. uZuma uphinde wagadla kumengameli weANC uCyril Ramaphosa nabamchaze njengomthengisi wabantu abamnyama ngesinqumo seANC sokwakha isivumelwano sokusebenzisana neqembu iDA. This united effort is necessary because the 2024 election has also resulted in the consolidation of right-wing and reactionary forces who are opposed to economic freedom, racial economic transformation, racial equality, and land repossession, led by the ANC of Ramaphosa and the Democratic Alliance, which is the replacement of the racist National Party of Hendrik Verwoerd, B.J. Foster, P.W. Botha, and F.W. de Klerk. uZuma uphinde wagcizelela isithangamini nabezindaba namhlanje ukuthi useyilungu lokuqina leANC nakuba engumholi weMK Party. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi intsha kumele ithuthukiswe kwezomnotho ukuze ikwazi ukubhekana nezinselele ezikhona kulelizwe. uMashatile ukhulume nenqwaba yabantu abasha enkundleni iOld Peter Mokaba ePolokwane emcimbini wokukhumbula intsha yangonyaka u1976. Uthi ke uhulumeni wobumbano kuzolonke uzogxila ekudaleni noma ekusungulweni amathuba emisebenzi nasekudlondlobaliseni umnotho wakulelizwe. Emcimbini wokukhumbula intsha yango-1976 obubanjelwe enkundleni iPeter Mokaba ePolokwane, iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ubalule iqhaza elabanjwa yintsha yango-1976 ekuzuzeni inkululeko ethokozelwa yintsha yanamhlanje. It is because of their contribution that we were able to vote on the 7th national and provincial elections, in which more than 16 million South Africans exercised their democratic right to vote without fear or intimidation. Balelwa izigidini ezinhlanu intsha engasebenzi kuleli
uMashatile uthi kuphoqelekile ukuthi kuphuthunyiswe izinhlelo ezibhekiswe eqashweni kwentsha. Without the employment of young people, growth cannot occur. They represent our hopes for a better and more prosperous society. Kulo mcimbi bekhona noNdunankulu osanda kukhethwa waseLimpopo, uDokotela uPhophi Ramathuba. Nothing is impossible for the youth of a free South Africa and a free Limpopo. Look at my journey, you will see that it's possible even with all of you who are here. Iphini likaMengameli liphinde lathinta udaba lokusimamisa ukuphathwa kwesikhwama esixhasa abafundi ngemali iNSFAS, ukwakha uhlelo lwezemfundo olubandakanya wonke umuntu kanye nokuthuthukisa ingqalasizinda yezobuchwepheshe nokuxhumana. Uhulumeni utshintsha yashona ngeibheluza ngonyaka u1976 ibambene ngehluthu phakathi kohulumeni obandlululo kanye nabafundi Soweto ayishonelanga izeleze. Namhlanje kuhlangana iminyaka engama-48 abafundi banquma ukugcwala umgwaqo bashaya ngonyawo phansi bethi cha asilali isiphansi singendlalelwe ekufundisweni ngolimi lwesibhunu sithi cha. Mhla zi-16 Nhlangulana usuku lumqoka namanje kuleli njengoba kuusuku lokukhumbula nokuhlonipha amaqhawe ango-1976. This day reminds us of the series of demonstration and protests that took place in June 1976, where black students took it to the streets where they were not comfortable and happy with the apartheid system imposing to them that an Afrikaans must be a medium language in all schools. Inhlangano ithi mashinini eqanjwe ngegama lomunye wabaholi babafundi ababelisana nobandlululo ithi yajabula ukuthi umlando wakhe usagcinelwe izizukulwane ngezizukulwane. This is the school which Tsietsi Mashinini used to go to. So therefore the partnership and the collaboration really is the one which produced the event you are seeing here, and we will continue because ours is to make sure that we preserve the heritage. Intsha ithi magange ukuba ngabaholi bakusasa futhi ifuna ukuthuthukisa elakuleli. I want to see myself being a leader one day to inspire other young people. As young people, the biggest priority is to ensure that we have representation. And that is because representation matters. Young people are not only the future, we are the present. Uhulumeni unxusintsha ukuba iwabambe ngezandla zombili amathuba ewatholayo ukuze impilo yayo izoba ngcono. Intsha yaseThekwini KwaZulu-Natal yemukele uhulumeni omusha wobumbano okulindeleke ukuthi ubuse iminyaka emihlanu ezayo, kanti intsha ikholwa ukuthi ke isivumelano sokubusa ngokubambisana sisinyathele esihle sizoyisa izwe phambili. Intsha yaseThekwini inxusa uhulumeni wobumbano omusha ukuthi abeke eqhulwini kungasebenzi kwentsha. Mina into engiyibonayo la eSouth Africa ngase ngithi mhlambe isicindezela kakhulu as youth. Ngasho ukuthi abantu abaningi ave bebesebenzisa utshwala like misuse yabo. I think nalento ukuthi mhlambe nge-youth day sibona abantu abadala begqoka uniform behambe beyobhiyoza kanti bayophuza yabo leyo ayilethi isithombe esihle kwi-youth. Intsha ithi abanyoza kwabo baphoqelekile ukushiyela kuleli beyozama amathuba angcono kwamanye amazwe. Kuningi esikubonayo thina kwama-social medias okuveza impilo esingacabanga thina ukuthi ingcono ngaphesheya. Ngakhulukazi ngamalama degrees amasha ayenziwe manje ngesimanje njengo-digital marketing. Ubona ngaphesheya ukuthi bona those lawo ma-degrees ayenza kangcono kunala eSouth Africa. Namhlanje bekubanjwe imicimbi yokukhumbula intsha yango-1976 kuzwelonke. Isigcina magugu iHector Peterson sethule ucwaningo oluzoxazulula indida mayelana nesiphetho sikaMbuyisa Makhubu. Izikhulu zalesigcina magugu zithe ucwaningo luzocacisa ngempilo yalesishoshovu esasilwa nobandlululo kusukela ekuzalweni kwaso kuze kuba ukuthi siyanyamalala. Abantu abaningi bazombuyisa Makhubu njengesishoshovu esasilwa nobandlululo esanyamalala ngo-1979, kanti manje sekusungulwe ucwaningo oluzozama ukuxazulula indida ngokunyamalala kwakhe. Umcimbi wanamhlanje ungombuyisa Makhubu
besiyenza i-research ngaye sifuna ukuthola ukuthi kwenzekani empilweni yakhe kusukela azalwa kuze kube inamhlanje njengoba kungakaziwa ukuthi waphelela kuphi. Umndeni uthi yize usuku lwentshaluza nemicabango ebhlungu kuwo kepha uzwakalise ukubonga ngalesinyathelo. Lelanga ngiyalijabulela because lelanga engathi uNkulunkulu walidala ukuthi lokwenzeka ngelinye ilanga. After 48 years ukhona umuntu namhlanje onesibindi Mr Dube nestaff sakho Mr Boco bathe ahlale phansi sikhulumeni ukuthi iqalaphi siyaphi sokwazithola umfowenu. Into engazange yenzeke in the 48 years. Izikhulumi kulombukiso zihlanganisa nomhlengikazi osewathatha umhlala phansi olobe incwadi esihloko sithi Nesizwe there elandisa ngalolu suku. I told the story from a nurse's perspective because you know the stories about 16 June 1976 were told, but it was from different politicians and different people, never from a nurse, somebody who actually looked after these patients. Izikhulu zesigcina magugu zithi konke okutholakele kulolu cwaningo kuzokhangiswa embukisweni wezobuciko esigcina magugu iHector Peterson. Mbukele sathi qoyitolo kanti mabesibuya sizokuphathela udaba oluthi. Speaker, is that of ensuring that we conduct the debates in this parliament within the rules in a manner that is fair. Ubukeka zoba nomsebenzi ongelula neze utho kudidiza njengoba nje eqokelwe kuba usomlomo esishamthetho sikazwe lonke kodwa ke abake basebenza naye bathi ulungele lo msebenzi. Asibunile sikwamukele mbukelo umusana kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi umholi we-MK Party uJacob Zuma uthi basazoqhubeka nokuphosela inselelo imphumela yokhetho njengoba ke isikhalo sabo besifake enkantolo yezokhetho. Leli qembu libamba isithangamini nabezindaba eGoli. Njengamanje ke uJacob Zuma uyakhuluma esentini eGoli ake simcoshe bukhoma. The situation was very peculiar, very unusual, very deep. The anger and the fight was one of the most in Africa, most fight that took place. We reached a point as we were negotiating that if, for an example, we said, let us go for elections, and then the party that will win will then run the country. There was a very good understanding that the hatred between the whites and blacks was just beyond anything. If you just said in the first elections, the party that will win will then rule the country. If the whites said one, I'm sure the fight will continue. But if the ANC won, the black people won, there would be hatred. The continuation of hating one another or each other, whatever. Or the blacks telling the whites what to do, blah, blah, blah. There were many important issues that were looked at. We, as we were all ready for peace, and as you know, in addition to the hatred between the whites and blacks, there had also emerged a fight between IFP and the ANC, which was actually caused by the whites. So we thought we needed to find a formula because the country was at war, at hatred, at every other thing. Therefore, in order for us to come to a point where there would be no problems between us, we
we thought we needed the first 5 years not to be ruled by one party only, because there was a problem in the country. People were fighting, there was everything that you could think of terrible. We then decided, I think I was there, was I not? Okay, am I right? We decided that Mbukelo-ke umholi we-MK Party uJacob Zuma kanti le nkulumo uma ngabe wena usafuna ukuqhubeka uyibuke isakazwa bukhoma istation sethu lesesakaza ngolimi lesingisi i404 ukhumbule phela mbukeli thina umsebenzi wethu ukusakazela wena. Kubukeka ezoba nomsebenzi ongelula neze uthokudidisa njengoba nje iqokelo ukuba usomlomo osishamthetho sikazwe lonke kodwa ke abake basebenza naye bathi ulungele lo msebenzi. Udidisa uqokwe njengosomlomo weParliament ngolesihlanu ebusuku. Honorable members, uThoko Didiza uzalwe ngo-1965 eThekwini, ungene eParlamente ngo-1994. The role of the Speaker is that of ensuring that we conduct the debates in this Parliament within the rules in a manner that is fair. uDidiza uyayiqonda into yokuba ujongwe ngawo onke amaqela opolitiko. We trust that she's going to do the right things. She's going to be a neutral speaker. She's going to drive the interests of the people. Iingcali zopolitiko nazo zithi ufunde lukhulu kwabo bebengaphambili kuye. Interesting how some of the recommendations from committees will be dealt with by her office, given the fact that it is responsible for holding the executive institution accountable. uDidiza ukwabonakalise impawu zobunkokheli nakumanye amagqala aseParlamente. She has always stood out as a politician of great sincerity, integrity and depth. uDidiza uthe engena esihlalweni waze umbutho we-EFF wambongoza kuba avule ikomiti eza kuphanda umongameli Cyril Ramaphosa ngomba wasephalaphala. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Intsha yaseMahikeng yasifundazweni Northwest ithi nethemba lokuthi uhulumeni wobumbano uzoqinisekisa ukuhlinzekwa ngamathuba emisebenzi. Relebohile Ledimo, all the way from Free State. I did my degree here at Northwest University, which is transport economics, and then I pursued to do my honors this year, based here at the Northwest University. Namanje kusenzima ukuthola umsebenzi ngisho uneziqu. What motivated me to do my honors is that the whole idea was to find a job this year, but then I saw that there is no chance, so I saw it fit to go back to school. My journey on applying for internships, it has been the hard one, I can say, because I've applied with no luck. Till now, no response at all. So I saw that I qualified to go back to school, not that I wanted to, and then I came with a plan that I can be a lecturer also, so that I can start my life, because to be honest, there are no jobs. Intsha ithi nethemba lokuthi azovela amathuba omsebenzi njengoba sekubusa uhulumeni wobumbano. To get a job, you must know someone that can help you to get a particular job. As I speak, I don't think they will change my because of it is corruption. Intsha engasebenzi ilinganiselwa kuma% angaphezulu kwama50. iAzapho kanye nePAC banxenxele izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ukuba ingakhohlwa ukuthi isukaphi. Le inhlangano zombili ikhumbule isigameko esenzeka eSoweto ngalolu suku ngonyaka u1976. Maybe here is Azapho, here is the PAC, and we are saying to you, we shall never forget you. Le inhlangano ezwalelwa inkululeko zikhumbule amaqhawe ashona ngo1976 eSoweto. iAzapho ihlangane nePAC eHeroes Acre emathuneni ase-Avalon eSoweto uzohlonipha lamaqhawe angasekho entandweni yabantu. Amandla! Bathi ngemuva kweminyaka ecele 50 kubukeka sengathi lelizwe lisekude. It is the time for us to wake up. We are now told about something we never knew,
about a government of national unity. And in that government of national unity, there is no nation. And then in that government of national unity, there is no unity. Because the black nation is not there. Umengameli we-AZAPO uthi banalo ilungelo lokubuza imibuzo ngokuthi lelizwe libheke phi. We are part of the liberation movements that made it possible for democracy to come to be. That made it possible for the elections that we are talking about to come to be. And that is why we will always hold hands together. It is not the results of elections that will decide whether we are together or not. Selokhu lamaqembu acikica isivumelwano sokusebenzisana ngo-2021 azikhumbula ndawonye izinsuku ezinomlando kuleli. Mbukile ziyakuqala phela sikuphathele zona kuze bekuzayo wena sale kahle.